yena emdala emngaka usho ukuthi wena uyabhala yena uhleli uyasaba. Uyasuka endlini uyageza uyaphumuza la yena uhleli uyasaba uhleli endlini. Akakuphelezeli ngisho ukuphelezela athi ongcono mina ngizosala endaweni ethile. Mawuqeda udlule uze kumina ungitshela ukuthi kuhambe kanjani. I have a crush on you. It's a beautiful day to be looking beautiful today, and I am looking beautiful courtesy to Rapture Customs. We want about boxing and I'm so Rapture Customs customizes in Basha. They make artworks on clothing. So if you'd like to place an order, check them out on social media. It is Rapture Customs everywhere, based in Newcastle, but they Korea nationwide. Hello, hi, greetings to you. But of course, if when we VIP at the then you get to call me Auntie Wama 2000, and I will be your host with the most, or your MC with the best. Welcome to Select Africa TV. This is another amazing episode of I Have a Crush on You, and remember, we are still on season 2. Honey, that rhyme is super important. So namhlanje sila eThekwini, we're at the Botanical Gardens. Abona sihleli kahle sisemaphaki sizosiza. Yabona namhlanje angikwazi ngempela ke. Wabona uloko abona usawuni lo esokubona namhlanje. So uSifiso Mpanzi ula uzocela ihand inimjolo kaNokwanda Dlovu. But now here's the catch. Here's the funny part. USifiso nje bela akazili ukuzoyishelela yena noboza. Uzoshelela umnganakhe. So la I Have a Crush on You sizabantu abaphatha igwababa wena ufuna ukushela abangani noma ufuna ukushela umuntu ojola naye noma ufuna ukushela umuntu ozosebenza naye, but as long as unegwababa thina siza wena. Ngiyaqala kodwa ukubona umuntu onegwababa ocela omunye umuntu ozommela for igwababa lakhe. So I do not know how it's gonna go, but to find out, you stay tuned, stick around, and then uzokwazi ukuthi sibone ukuthi izophela kanjani, because njengoba uSifiso ela uzoshelela umnganakhe akazili ukuzoyishelela yena. Ukuthi mama la Sifiso kamalibuka le episode lizobe lithini ke babazi lakhe liyoshelela abangani kungabona kuthi hayi angisazi futhi sezobona naye ebuko. Kuba manje kulandele, and while you follow me, also follow Select Africa TV on social media, and do not forget to subscribe to this awesome channel right on YouTube. Turn on the notifications. Kuba manje wathi siyabona ukuthi banjani Tanzania, kulandele Tanzania. Mbonani, igama lami nguSifiso ngwakampanza, ngibhalele kwi-show ngoNokwanda nomngani wami. Umngani wami becela ukuthi ngimkhulumele noNokwanda. Basuka endaweni yaseMayfield. Okay. So umngani wakho ukucelile ukuthi umbhalele kwi-show noma wena odecideile nje ukuthi ufuna ukuba umtshitho grand ubhekelela umtshitho wakho ubhale kwi-show? Uke wangibuza ukuthi ngamsiza kanjani ukuthi xhumane noNokwanda. Ngase ngathi ke ngizoba na indlela ukuthi ngibhalele kwi-show khona ukuthi ngibahlanganise kwazi ukuthi bexhumane bekhulume efeze lento akayishoyo akayifuna. Aluyiva sana lwami. Okay, wangamsuggestelanga uThomi ukuthi yena abhalele i-show ayizele yena la. Nesifiso kodwa sokuthi behlangane ngoba umngane wami wendlela angitshela ngakhona ngoNokwanda nami sengiyamzwela ukuthi angimsize. Yebo, ngizokwazi mhlawumbe ukuthi kukhona mhlawumbe into abayifisayo noma akafisa ukuyenza. Ngizomvela amathuba mhlawumbe mina ukuthi ngimbhalele ngoba nginendlela ukubhala i-show bese kade mhlawumbe yebo lento engizama uyichaza. Ngiyakuzwa ne, but angikuzwa ncam. Okay. Ngizama ukufind out ukuthi mina nguwena, ngiyi-situation yakho, ngifuna ukusiza umngane wami. Bengizomxoxela ukuthi mngani, khona i-show ukuthi nokuthi esiza abantu abafana nawe abasabayo. So wena bhalela kwi-show bese umjitha yena. Uba igama lami ngani? Oh, uKhaya igama lakhe. uKhaya. Yes. Bese uKhaya ngabe ula uyifikele yena ukuthi azoyikhulumela noNokwanda, because wena uzokwazi kanjani ukuthi mapha ama-questions ekade ufuna ukwabuza kuNokwanda, iziphi izinto ade ufuna ukuzazi ngoNokwanda. Wena uKhaya umngane wakho maybe uzoba nazo izimpendulo zokuthi uthandani, uyamazi ukuthi uthandani yini engekayithandi, but uNokwanda yena njoba ezela uzohlala nawe but ufunwa uKhaya. You understand ukuthi yena if she has questions or anything she wants to ask about uKhaya blah blah blah, now that has to go through you. Masebejola sebezenza njani? Does that mean wena futhi mediate mabexabene? Like I'm just trying to, wena wenze kahle because uzama ukusiza umjitha, but ngizama nje ukuyenza isense ukuthi izosebenza kanjani. Mina indlela engithathe ngayo inqomo zokuthi akakwazanga ukuthi ekona ukubhala i-show. Ngimbuzile ngathi mina ungakwazi mhlawumbe ukuthi wathi akanayo indlela and sephena amazwi. Ucela ukuthi ngimsize ekutheni ukuthi ngimkhulumele noNokwanda. Ngoba angani noma mhlawumbe ukutatazela noma because ngizamtshela ngathi mina okay fana ahambe yena ngoba uNokwanda mhlawumbe umdinga isiqu sakhe. So ukuthi bekwazi ukuthi bekhulumisane bebonana. Wathi ecethe ngizohluleka ngimkhulumele.
yes because vele ngiyamazi ukhaya ukuthi vele obvious umuntu kanjani manje ukhama ngabe emsaba kanje uNokwanda masebejola uzoyenza njani like makumele nje express uthi okay Nokwanda lento yenzile ngiyithanda noma into oyishilo angiyithanda uzoyenza njani if esasaba ukumtshela ukuthi uyamfuna uzomisa kanjani ake ngithi mhlawumbe kuzoba khona ubungcono if sethwa sibeyazwana because yazi kunzima ukhipha igama lokuthi uyamthanda umuntu like ngiyamtshela okay ngiyakuthanda ukukuthanda okay fine kuba ngcono sesizwana ukukutshena kwami into uma uyithanda ukuyisabi ukuyisaba ngawasho nokuthi uzuyitshena ukuthi kuse ngiyakuthanda mfethu yabo kodwa mase senizwana kuba ngcono nawe uyakhululeka ukuthi lo muntu naye obvious uyangithanda okay yeah so bazana kanjani ukhaya noNokwanda bayazana yeah bayazana bona ngoba sibahlala endaweni A1 eMayville okay yes. So abafunda kandawonye abasebenza kandawo bahlala nje endaweni bakhule endawonye yes indawo nje abahlala kuyona ngoba uNokwanda ngokungichazela kwakhe ukhaya besuka somewhere emakhaya wazi uhlala ngala wasifika wabona intombi futhi le intombi eyikhona eMayville ubone umehluko mayibona Nokwanda okay yes okay this is so weird and ngizama nje ukukhuluma ngizama ulibe ngiyiprocess ekhanda lami I mean like we show we are always helping out abantu abafuna ukuhlanganiswa kwezothando or friendships whatever but ngiyaqala ukukama across a case whereby umnikazi wendaba abe negwababa eliphindiwe because angithi show umthetho wayo ukuthi siza abantu abanegwababa abasabe ukuyikhulumela thina sakuhlanganisa nalomuntu so yena lakhe igwababa ngithi liphindiwe ngoba on top of ukuthi unegwababa usabile ngisho ukuthi azwe kishow so wena ozila acting on behalf I'm just really worried because what if ufika lapha ufica uNokwanda uyitype yakho or what if ufika lapha uNokwanda ubona wena ngathi uyitype yakho ngathi type yakhe I mean so yona into engithusayo otherwise ngiya-appreciate ama-efforts akho njengomthithi ukuthi ubhekelele umthitha wakho uyamazi-ke yena ukuthi yini emenza ukuthi amthande uNokwanda mhlawumbe yini emkhazile njengoNokwanda ngokungichazela kwakhe nginganayo ishow for enhlizweni yakhe kodwa the way indlela ngichazela ngakhona njengoba ngichaza ukuthi uNokwanda usuka emakhaya wafikela eMayville ubuke indlela yokuyiphatha nokugqoka ukuthi akasiye lo muntu lo ogqokisa komuntu waselokishini Hakusithi mina besizoxabana nje nokhaya. Shuthi mina nje ukhaya nje bezobona hayi ngeke le ntombazane. Mhlambe ke ngicabanga ukuthi phela naye usuwavele ekhaya because ekhaya lakhe isembumbulu. Okay. Shuthi naye ukhula kwakhe ukhula vele ufundisiwe ukuthi umuntu esifana ugqoka kanjani. No it makes sense angisho ukuthi wrong for lokho. Sengiyasho ngithi chama ukuthi uthanda indlela yokugqoka nokwanda. Sengifisa ukumbona ukuthi ugqoka kanjani because ngiyayibuka mina ngasho ukuthi shuthi nje. Shuthi abafana bayasho ngithi le ntombazane inkosi yami. But it's fine asikho ngamla. So wena nokhaya are you guys childhood friends? Nikhule ndawonye, nifunde ndawonye, noma umngane omthole manje nawe ngoba ula eThekwini, noma umngane okade mhlawumbe nisuka nawe usuka eMbumbulu. Like nokhaya nina noyithuna zana kanjani? Ukhaya ngiqale ukumazi siphuma esikoleni high school yes ungisize kakhulu ze ngibona nami ukuthi umuntu oright okay yes ungisize kakhulu ngifika la eThekwini mina ngiqale ngayo ukumazi yeah wakwazi ukuthi engitholele umsebenzi wakwazi ungihlalisa endlini yakhe ngakwazi ukuthi like ukuphila kwami ngasho ukuthi kube ebengekho bengengikwazi ukuthi ngibe lapha engikhona namuhla yes ungisize kakhulu nami ndethu sengibona ukuthi why ngizohlela ukuthi ngimsisi ngoba shuthi ubudlelwano benu sifana ukuthi usobhuti wami ngiyathelelana kanje okay yonke into ndawonye okay no I'm really curious to see how all of this is going to unfold yabo wonke le data namhlanje konke ama data eseke saba nawo kusho ayikho engicurious ngayo njengalesi nawo namhlanje ngoba angazi ukuthi into nje ithi one but it's fine asingamoshi isikhathi asambe sombona kuNokwanda well ngizomletha la ukuthi aze la azobona wena so hopefully everything goes well angazi uma ngithi good luck kuwena noma good luck ekhaya okusho ukuthi wena ukuthi intombazane imbona kanjani ukhaya kulele kuwena waflopa wena shothi ukhaya uya understand ukuthi akaphinda ayithole intombazane because makuflopa wena namhlanje I don't think as a girl I don't think she'd ever want to associate herself with ukhaya ever again because on top of ukuthi awuzange uzongishela wena live uthuma umngane wakho ujike lapho umngane wakho uzofambula so yini mina into engizoyisha kuwena yabo so I'm really hoping ukuthi wena umoshela ukhaya because lento kushuthi incike kuwena ukuthi wena uyishela kanjani intokazi wena unayo umuntu noma usiza abantu nje kanti mhlambe nawe uyalidinga usizo no nginayo umuntu and uNokwanda nami ngifisa ukuthi ebe umuntu kamngane wami wena uNokwanda uyamazi ngiyamazi ngokumbona yes sekwangikhombisa umuntu right right nami ngazamtshela ukuthi mangathiwa
ngimsiza ngoba nami ngiyamazi nokwanda ngisho njalo nje. Okay, wakwakhuluma noNokwanda. Yes, sesengathi just ubingelelana kodwa ngabona nomoya wakho ukuthi ekuse umngane wami ngajabula mathiwa uba naye. Because ngiyamazi ukhaya ukuthi umuntu kanjani. Imama lakho lichazelile ukuthi kuzowenzakalana namhlanje. Ngeke ngamtshena wathi ke ngoba vele naye uyamazi ukhaya. Sike saqala kena nje endlini siqala ukuthi cha ke mama sicabanga ukuthi senze into esona so ngokusiza usibanibani. Ungamangali. Mawusungibona kumabona kude. Mabona kude sengibusy ngikhulumela umngane wami Ntombi. Bese ubuthi ngiyindoda kanjani? Yebo ngisiza umngane wami. Okay, okay. No, all the best mfethu ngimlando nokwanda sibone ukuthi kuzokwanda yini or ake sithembe ukuthi kuzokwanda. Okay. Okay. No njani? Ngiyaphila njalo. Ngiyaphila. So igama lami nguSine Gwakanene and I'm from eTV channel Select Africa TV. Igama le show I Have a Crush on You. So njengoba ngikulethela ngicela usiculuzela iPark, it's because and now this is really ngeke ngisho confusing but kunobhuti othe uyayifela ngawe but manje challenge ukuthi ubhuti uyakusaba. So ekukusabeni kwakhe normally la kwishow umuntu mangabe umsaba umuntu sithi akabhali eze kwishow right bese masubhalile siyakwazi ukuthi sinixhumanise but yena ke wenze ngenye indlela usaba ngisho ukuzovela usaba ngisho so uthumela umngane wakhe ukuthi aze la kubuye nomngane uzomkhulumela ambekela u1 no2 so ngikulethe because ukhaya says he has a big crush on you but you are not going to be sitting with ukhaya njengamanje uzobuhleli nomngane akhaya oSifiso angikhosha noma uyabazi labo bantu bobabili Ya ngiyabazi. ubajwayele kanjani No ukhaya ngimjwayele nje. Yabo but akaze ayikhuluma indaba nje yokuthi khona into anayo. yeah ushilo uSifiso ukuthi vele ubengakaze usaba ngisho ukukutshela usaba ngisho ukukuvezela ukuthi uyakuthanda which is where the challenge begins so that's why uSifiso decided ukuthi akabhale kwishow abhalele ukuthi azokwazi ukuthi asize ukhaya because ukhaya uyakusaba so how are you feeling about that Ngingathi angazi nje ukuthi ngizizwa kanjani phezulu into ebengayilindele nami since umuntu ongakaza akhombisa ukuthi khona into anayo nami makabe sibonana. Okay but does it bother you ukuthi ukulethe kwiTV ukuthi akufikanga yena kufika umngane wakhe kuyinkinga lokho kwena Kuyinkinga awukwazi ukuthi ungathi into ifuna uwena bese uthumela omunye umuntu uyabona. So does that mean ama points ancipha Phela obviously azoncipha phela vele awukwazi ukuthi ngathi uumjida bese ukwazi ukuthumela omunye umjida. Ngithemba kangakanani noma ngathiwa nabangani ngithemba kangakanani. Ngeke ngayibuza le nto ukuthi what if mayifika la uSifiso wena uthanda uSifiso or uSifiso athande wena yabo leyo nto enjalo because nami ngibe consent ukuthi nithembana kangakanani mina nikwazi ukuthumelana entombini kanje yabo. Okay so wena ukhaya is it someone ongambuka ufise mhlawumbe ukuthandana naye is it someone ocabanga ukuthi uyayimatcha a description of what you want in a man Anobe ngambukeli lokho ubumbuka as ngimbona nje njengomfana ezizwanayo naye but umfana right is decent enough for you umfana right ukuthi ubungakazi umcabangile into omjolo wena uyajola njengamanje yeah ngiyajola how serious is the relationship ayikho that serious but nje relationship right how long have you dated sineminyaka e2 is serious kablo nto masenama anniversary masen anniversary re okay so what if let's say uSifiso uyakwazi ukubeka kahle indaba and now you decide ukuthi all of a sudden suyamlike ukhaya or suyamthanda ukhaya how do you think you're going to handle it with your current boyfriend I know angazi but are you even willing to look into being in another relationship or vele ngoba usuze wafika usuzosala usumuza ukuthi uthini but akuyona into ofuna ukuyenza leyo because uyajola kusiyinto ebisemqondweni yami indaba zomjolo ngoba uyajola right now ngoba ngiyajola relationship engiyona so indaba zomjolo akubengesinto ebisemqondweni wami. Okay kunesisho kwisizulu kuthiwa angazi noma intombi ishelwa ngamanga or whatever so mina phela njengoba ngila I'm here to advocate for ukhaya so I don't want to promote cheating I'm not here for that but in the same breath ngiyafuna ukuthi ukhaya awin so team Khaya #team Khaya so I don't know man I don't know because I'd really like to see you and Khaya being a thing but at the same time it's tricky because you are in a relationship and I don't want to be the one to promote ukuthi akuchithwe or akubhanqwe ama partners romantically you know what I mean so ake simuze uSifiso ukuthi uzoyibeka kanjani indaba yakhaya are you willing to at least do that ukuthi just hear him out yeah ngeke ngingamlalela ngimuze ukuthi uthini okay ngicela ukuyisa again he's right over there
All right. Let's go. Mbukeli usahleli la ku I Have a Crush on You. Remember it is season 2. And ngihamba njengamanje noNokwanda we are headed to see uSifiso okuyisifiso sakhe ukuthi ahlanganise uNokwanda noKhaya. Mhlawumbe uNokwanda uzokwazi ukuthi abikhaya lakhaya bandise ikhaya labo. Danko silandele. Sawona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila, igama lami nguSifiso. Ngiyathemba ukuthi usise bese kutshenile ngithunywa umngane wami la uKhaya. Ngibhalele kwishow for ukuthi ngikwazi ukuthi nginisise. Because ungithume kwena ekutheni ukuthi ngizomkhulumela nawe malana nendaba ukuthi ufisa ukuthi uyogana ekhaya. Yeah, ukhona bese ngitshele kona usisi. Yeah. Manje nami ngiyafisa ukuthi into zakho naye zilunge. Ingakho ngize ngadecide ukuthi cha ngimsiza ngivele ngibhale kwishow ngizokwazi ukuthi nguzwe ukuthi uthini wena olakho uvo onginikeza lona ngoba yena sengiyamazi and ungitshelile ukuthi uzizwa kanjani ngawo. So ngesikhathi ekutshela ukuthi uzizwa kanjani ngaphandle kokusaba sikhe esinye izathu asibekile esenza ukuthi yena angazizeli yena. Izathu asikho kodwa into engibuka ukusaba kwakhe. That's why eqala ukungifaka mina ukuthi angimsize for ukuthi ngimkhulumele nawe kuthenda ukuthi uyibone lento ayishoyo. Because yena uhleze ngitshela ukuthi uyakuthanda yabo lento. Yeah, manje so njengoba bese ngibuzile nakusisi kwabe sekuthi ke ngoba vele phela yena bengena impendulo vele obviously ikuwena. Njengoba hlezi sibonana sinoKhaya njoba sihlala ngandawonye sinakho ukubonana. Yena uqale nini ukuzwa ukuthi uyangithanda phezulu kwalokho asaba ongangokuthi azathumele wena ebehleze ngibona. Yeah, ukuthi yena ukungitshena kwakhe ukuthi waqane nokuthanda. For first day ufika usuke emakhaya uze ngala. Waqala lapho ukukuthanda. The way indlela oyiyona wathi mayiseyibeka nami ngabona ukuthi cha no le i right. Because uyachaza ukuthi u right for yena and uqoka kahle and ubona ngathi intwana eziphethe kahle awufani nalezi zaseMavin. Ingakho ecela ukuthi ke uphesho namazi okukhuluma naye about ukuthi ukuthenza kuthanda. Ngiyathemba mhlawumbe ukuthi ugcina ngokuwasha efonini face to face uthi akazi nokuthi enze njani. Because uyanqena ukuthi ekutshena ukuthi uyakuthanda. Uyasaba kahle kahle. Hayi. Unazo ke indlela zokwenza ngoba ngisho efonini akukhombisi ayikho nento encane ekhombisayo ukuthi khona into anayo ngami ukuthi uyangithanda akukho nokuncane okukhombisayo. So mina ngiyamangala ukuthi sengaze akwazi ukuthumela umuntu yena engakaze enze ngisho okuncane okukhombisa ukuthi uyangithanda. Yeah, mhlawumbe besafisa ukuthi umnikeze ithuba phela lokuthi umthandane bese ekhathi ekukhombisa ngendlela bekukhombisa ngayo ukuthi ukuthanda kangakanani. Yeah. Ngiyayizwa lento echazayo but ayenzi imehluko. No, let's wehlisa umoya. Nawe yazi uthando. Yazi umuntu mamthanda wenza noma yini. Naye uyafisa ukuthi ethola ithuba lokuthi ekukhombisa ukuthanda. But ithuba elinjani lelo because bese mangabe uhlezi ubonana nomuntu alikho elinye ithuba edlula ukuthi mawubonana nomuntu umtshele akwazi ukuthi ungangisaba ungibona uphinde ungisabe efonini because njengoba ngitshela efonini ayikho into ayishoyo ehlukile. Yeah, ayikho kodwa ke khuleni kwami nami ngangazi ukuthi umuntu makuthanda ngeqiniso uyakusaba ukutshela ukuthanda. Akusabe efonini akusabe ekubona yasaba nje. Ngiyacela ukuthi wehlisa umoya ukwazi ukuthi umnikeze ithuba kuphela. Njengoba ngizelana nje futhi nibe right because uhleze ngikhalela ngawo. Manje ngiyacela ayikabi. Cela naye mina ngumngane wakhe impela. Kumele ngimsize ukuthi ikwazi ukuthi ekwazi ukuthi ekuthola. Nawe ngeke uzokwazi and kuyimanje ubambo lakho awulazi nokuthi ubani. Mhlawumbe ngenze ukuthi yena. Sonke singabantu siyadinga ilokhu njani ithuba empilweni. Naye ngenze ukuthi lo muntu ejola naye manje ubambo lwakhe. Nami ngiyajola. So kwenze ukuthi nami lo muntu engijola naye ubambo lwakhe. So asikho isidingo sokuthi ngize ngijole naye ekhaya. Akanamuntu cabanga. Akekho umuntu ongenamuntu kade afika la eThekwini yena usho ukuthi akanamuntu nje. Hayi akanamuntu. Ayikho Ukuqamba manga. Indaba wena unesho ukuthi akanamuntu. Ingoba vele every time hlezi sindawonye and uhleze ngitshena ukuthi akanamuntu. And nami noma sethiwa ngiyaphuma ngiyobona umuntu wami nawe ubone ukuthi okay isono lesi. Lo muntu akanamuntu uyimisela ukuthi elungise impilo yakhe nomuntu straight because naye usuke emakhaya ngithi. Njobe usuke emakhaya uyakwazi umkhaya nomkhaya bakwazi bebonana. Nawe uyabona ukuthi engakwazi ukuphila maye nawe. Into engicela kwena ukuthi umnikeze ithuba kuphela. Asizile ngokuzokuhlonisa nomuntu wakho. Mudala nje lo muntu. Emakhaya usuke engenadombi yena.
phela futhi nina emakhaya niyashesha ukugana uthi ufika la eThekwini usuke usuganiwe emakhaya so hayi shuthi thina akakamfici lokho ake sisho njalo Hayi. abizomfica ngawo cha ayikho leyo nto wena usekubuye kuphi emakhaya sengiseke kanye kodwa kwakuyisimo esasibheceni kwakushoniwe kodwa nje ayikho into nje ephathekayo about ukuthi unomuntu o-straight emakhaya noma useke bamzamisa ukumganisa wahluleka cha ebefuna ukuqala ngawo hleze ngitshela ufisa ini ngawo into eyicelayo nje ukuthi umnike ithuba iyayizwa lento eshoyo so njengoba ula uyazi ukuthi wena ula uthunywe uyena uzokhulumela yena ya ngeke ngamtshena and uyazi ukuthi sengibhalile ishow yakwa approve ukuthi ngingakwazi ukuthi ngize ngizokwazi ukuthi ngikhulume naye ngesikhathi usuka umtshelile ukuthi uyeza wazizwa kanjani wathini ube happy ngoba bazi ukuthi mhlambe njengoba ngifana neshow phakathi obvious into yakhe izomlungela nami nginethemba lokuthi yonke into is-right yena emdala emngaka usho ukuthi wena uyabhala yena uhleli uyasapha uyasuka endlini uyageza uyaphumuza la yena uhleli uyasaba uhleli endlini akakuphelezeli ngisho ukuphelezela athi ongcono mina ngizosala endaweni ethile mawuqeda udlule uze kumina ungitshela ukuthi kuhambe kanjani ushilo ukuthi sizoficana apha kodwa ke akekho eduzane na yeah kodwa nje ushilo ukuthi sohlangana kuphi ngimtshene and nami nginethemba lokuthi nokwanda uzokwazi ukuthi nifanelane kahle nokhaya nami noma uthe ngiyakubuka lapha emakhaya lapha emivini mawudraya ngakhona ngisho ukuthi ngiyafisa ukunibona ngigijima lapha red carpet noma segijima umshana nje la egcekeni ngiyayibona nje yeah ngiyakuzwa yeah manje nje please one afethu into engayisho mina ngeke ngize ngikwazi ukujola nokhaya manje ufuna ukuthola noba ngeke ngize ngikwazi ukujola nokhaya wena mawuphuma uya entombini yakho intombi yakho osuke nayo emakhaya noma uyifice la eThekwini intombi enginayo mina hello othi mangabe uphuma uya kuyona ukhaya usale edabukisa no uma ingane vengiswana emakhaya mawengane usuka nayo emakhaya yeah all right ngiyakuzwa manje angingazi ke mhlawumbe ukuthi usufuna ukuthi no angisho kanjalo bekuwumbuzo nje bengibuza phela ke kwenze shona sesikoleni ukuthi uphelezele umngane wakho check intombi yakhe ifika intombi yakhe ithanda wena yeah letho engathandanga ke nokuthi ngihambe nomngane wami ngiyochecka because lothi ngiyafika lapha bese ifika intombi yami ithanda yena ngizothini mina awuthanda ukuhamba nomngane wakho uma uyocheck intombi yakho kodwa wena ukwazile ukusuka la usuka khona uzoshelela umngane wakho ngoba phela ngifisa ukuthi ngimsize ke phela yena into usuke ngayeli ukungisiza wayeka yonke into yenzayo wena wasuka nje wazosiza umngane wakho yeah ngiyakuzwa so usuke ngaleyo hloso nje yokusiza kuphela indaba khona okunye engathiwa siyakhuluma mina ngiyabuza mina obuza wena ngithi ukuthi wena ngithi wena usuke le wasuka so sengiyabuza ukuthi wena usuka le usuke nje inhloso nje yokuzosiza umngane wakho othema uphuma wena yena wakhetha ukusala phela nama ngiganiwe phela mangathiwa ke phela ke cha sengibuza ukuthi kahle kahle ukhona umuntu o serious ongathi efuna into bese yasala asale ngisho sesizwe yeah ake ngisho nje mhlawumbe konke emncane embambini ayikho into embambile ayikho leyo nto okwazi ukuthi ungabanjwa yinto ngiyikhona la sihlala khona uphinde ubanjwe yinto ngingasekho seze wasizwa wabhalelwa endaweni ethile mase kuyiwa lapho usanenkinga futhi yeah ake ngithi ubambekile kodwa ke makhona phela mhlawumbe ungafuna sikukhuluma singakwazi sikukhuluma awucabanga ukuthi mhlambe indlela yokuthi wena uyeke uma wengane yakho uthole enye intombi akekho umuntu engathiwa phela uyasaba ukuthi ayoshela intombi ayikho leyo into leyo asabe kangaka ngisho efonini nje ayijudge ngisho efonini ayikho into ayikhulumayo so kuyenzeka phela mana abafana uthola ukuthi umngane wakho unentombi but awuyithandisisi bese wenza enye indlela yokuthi athole enye intombi mhlambe nawe indlela yokuthi akutholele enye intombi shuma wengane yakho shilo ntombi ubani uzana ingaba ubani ntombi angazi phela angazi phela ke ke indlela ngazi engicabanga ngayo nendlela engeke ngibone ngayo izinto mazenzeka ngiyahlala nabafana njoba nokhaya naye ngihlala naye umfana engakazi angishele ngakazenze lutho ngiyahlala nabafana ngiyazibona izinto zenzeka hayi ake ngithembe ke ukuthi ke
Shuthi nami ngaqualify ukuzwana nawe. Uzona nami kanjani? Seninge indlela zokuzwana zihlukene. Wena mawubuka mina nawe sifanelene. Angazi phela. Angazi phela wena ubona kanjani ngesikhathi uthatha isikhathi sakho sokubhala wenza yonke into ukhaya engayixangisha ukuyixaka wena bocabangani. Cha phela singabe sishintshe ke ngcono phela leyo khaya imtshenza angikaze ngibhale ngicine ngayanga. Uthi awukwazi ubhala gcina ungayanga. Ububhalile. Awu phela ngithi vela kazi nje ukuthi ngibhalile ngase nga-submita. Like nje ngimtshela ngathi no ngizokwenza. Bengamtshenza approve. Shuthi vele si Oh yeah. Yabo. Mangabe sethola ke wena bese umngani benu nibeka phi? Hayi. Ngeze ethola. Yeah. Ngiyakuzwa. Ngeze ethola. Mhlambe uthini ngalokho singakhona mhlambe indlela esingenza ngayo. Mhlambe kukhona indlela esingenza ngayo. Sobabili ngaphandle kakhaya. Hayi ma, serious. Ke serious. Ake ngithi ke shuthi ke le ndaba kakhaya sengizozama ukuthi ngeke ngithi kuyigwema ngoba phela shuthi ke intombi ithande mina. Mhlambe kokusiza nalokho. Ingakho ungamnaki kanti Bengizomnaka kanjani naye enganginakile? Nangipha masamba sobabili ngangihlezi ngibona ungibuka nje. Phela shuthi ngangibona wena. Awu. Ngoba nawe ngenze ukuthi le ndaba yakhaya into engekho kwa wena ovela ubone mina. Awukwazi ukuthi ungayixaka kangaka ngendaba yomngani wakho yena engayixaki. Lapho ngangibone wena ngempela yazi. Ngiyabona. Kodwa ke kolungile ke. Kolungile ke. Sizozama ukuthi sithi kuyigwema le ndaba yakhe. Kodwa ke nawe ke mawusho njalo ke uthi awunankinga ukuzwana nami. Awunankinga vela ngithi. Cha. Awuphinde kusho futhi utheni? Ngithi cha, singazwana nje. Okay. Hayi cha. Ungaphinde kungitshela indaba kakhaya. Hayi. Naye nje akayimisele. Waye uzolokhu ungitshela indaba yakhe because akayimisele akahlangene. Ya khona kodwa phela ngoba desaba kodwa ake ngithi ke mhlawumbe ngoba sizamile ukuthi sikhulume futhi uyaqinisekisa ukuthi wena ngekwazi ukuzwana naye. Futhi njengoba ungekwazi ukuzwana naye eqinisweni usukhipha ngaphakathi kuwena lokho ukuthi kahle kahle ubungamthanda ukhaya uthanda mina. Yebo. Yazi angikhola ngempela yazi. Yini ongayikhola yini yenza ukuthi ungakhola? Uselathi uthanda mina? Yini yenza ukuthi ungakhola? Ngoba nawe uyazi. Awu. Cha ke ya ngiyazi ukuthi uyangithanda kodwa ke ngokubona kwami phela kodwa ke kulungile sizama ukuthi ngikhulume naye. Okay. Ngizama ukuthi ngikhulume naye. Right. Okay. Uhamba kanjani? Ayi sizamile ukukhuluma nosisi uyangichazela ukuthi cha. Ngathi impela akuvumi. Cha akuvumi. Into eyenza ukuthi ngingavumi ukuthi uze on behalf of ukhaya or ukuthi uvele wena awukho there. No, mina ngibuka ukuthi ngathini akekho umuntu ongathiwa usaba umuntu emsaba engibona emsaba efonini aphinda asabe angezi ngisho ukuthi angithi naye bekumele eze la wangezi. So wena kuwe bekuzoba ngcono kube njengoba emkhulumeli kube ukuthi ukhaya ukhona somewhere around here. Bekuzoba ngcono bekuzobonakala ukuthi userious futhi bengizokholwa ukuthi uthunywa uyena manje nje bakufika yena ukhaya engafiki so angikholwa mina. Awukholwa ngazathi uyizele. Vele uzele vele. Ngifuna ukuzwa ukuthi usediniwe manje nokwanda and ubenga nje masifuna utheni kuyena. No, akukho kutheni. Bengimtshela nje ukuthi ukhaya yamdinga. Kwasho ukuthi ke sekhathi ungibhodla manje ukungitshela isikahle kahle uma ngiza nokhaya sizombona noma sihambela yena ebethanda mina. Ish. Okay, wena wasuyithatha kanjani ke leyo? Imvamisa phela kuye kwenzeka ukuthi umuntu mase suka icela into kumele umnikeze. Hayibo. No, angeke. Usisi uaware nge-status sakho se-relationship. Yeah, sengizamile ukumtshela. So manje if you are taken, but she wants you and you want her, then what does that mean for both of you and for lama relationships enikuona? Ake sithi mhlambe lokho sizokulungisa ngokuhamba kwesikhathi. Ukuthi ubani osalayo ubani ohambayo. Awe ma, yazi ukuthi Phela othandweni kwenziwa ngendlela ezingafani. So kungenzeka agcine sisele sobabili.
mina naye sobabili labantu esithi sinabo kungenzeka bagcine besele besale bodwa nabo. Angazi phela ukubona ukuthi bakuyenzeka nabo bayahlangana ekuhambeni kwesikhathi noma batholani angazi. Yazi akushisi but nje ngiyangishisi. Like kunelanga enalishisi but nobabili nje niyangivuthisa. Yazi ukuthi ningenza ngi-appreciate ukuthi nje ngishimane sentombazane ngoba nje imagine uthi nomuntu usumbona kumabona kude. Utshela abantu kumabona kude uthi hayi phela thandweni kwenziwa njani. Iqiniso. Yeah, kuyenzeka sambe siyafuna ngithi I'm singaba. wrong and angijudge no too. I'm just shocked but I'm not judging any of you. I'm just genuinely trying to understand ukuthi sifike kanjani lapha. Siyakhuluma ngikubuza ukuthi what if mawufika la ufuna wena. Yeah, ngiyakhumbula ukutshena. So wena are you genuinely interested in her? Like ubone nini ukuthi wena nawe uyafuna ukuba naye? If it wasn't for ukhaya and saying ukhaya ufuna uNokwanda wena ubuzokwazi nini ukuthi nawe uyayishaya ngoNokwanda? uNokwanda bengimbona endaweni emevini lapha sikhona. Nami bengingazi ukuthi ukhaya emfoni. Ngagcine sengixoxa namkhaya ukuthi hayibo nami nazi phela. Usethi hayibo imina ngifuna ukuqala ngase ngehlisa umoya yabona nje. Ngase ngizama ukuthi okay angimsize emthole. Kodwa nje nami efika cha laba khoniso ngiqamba manga. So are you saying ukuthi deep down you knew this whole time ukuthi ne-hidden agenda ukuthi yes umngane nami ufuna le ntombazane but nami ngiyayifuna. So ngoba inwenqene angiyilande ngipretend engazathi ngilandela yena kanti ngilandela mina. Angingazi noma ngizofa yini njengoba kwenzeka so ngoba phela uyala lo muntu uyamdinga uNokwanda. Kodwa ngoba uNokwanda akamdingi. Imake manje ukhaya sezobenza njani after seeing this episode? Angithi he didn't know ukuthi wena umbhalelile. You took the decision ukuthi uzomzamela as umthitha wakhe. Yes. So mase ibuka ukhaya le episode and he's seeing ukuthi uqale wamzamela which was good. It was a good thing for you ukuthi uzamela umngane wakho ngoba umuntu oright uNokwanda umthandela umngane wakho nokhaya umuntu oright okade kusiza niwanvuka ndawonye. So this was you trying to return the favor. So mucabanga ukhaya izoyithatha kanjani mesebona le episode esebuka ukuthi le ntombazane engihlala ngixoxela ngayo ukuthi ngiyayithanda kodwa ngiyayisaba wena usufika wangovertake kuyona wenza ngathi wenzela mina kanti uzenzela wena. Ingakho ngithi ngiyasaba. Ngoba shoot lento izoqeda umngane bethu. Shoot mina angaze ngibe right kuyena ngoba nami bengimthanda ngani kwasho ukuthi ngoba phela bengengikwazi ukuyiveza. Ngike ngazama ukuthi ngihide. Yes ukuthi okay angisiza umngane wami. Ngizofike ngize mangifika kuNokwanda ukuthi uthini yena. No wonder this man is about to lose his girlfriend and his friend for you. Ngicela ukuthi usale semenzele ivari ngoba mawukuthi nawe uyamlahla futhi okusho ukuthi le ndoda emihamba namhlanje ihamba ayinamngane ayinantombi ayiwinanga ke futhi. Cabanga nje. Hayi angeke izenzeke le nto. Noma ngangaba namngane noma ngangaba nantombi ngizobe ngisakhona nje mina as umuntu wakhe. Yebo. Oh, so we are concluding ukuthi you guys are now a thing. Utheni kanti wena lesi? No, ngathini? Ayikho into etheni ayishilo but mangabe ngibuka indlela achaza ngayo isimo ukuthi uthunywe ukhaya but ukhaya akekho and akaza akhombise into engathi uyangithanda kumina. Yena mangabe ekhuluma mina ngibona yena. No but wena ukho wrong because to be honest nami as ugirl mengase kuthiwa kunomjitho ufika kumina uthi uzoshelela umngane wakhe nami ngaqoma yena. Rally effort engaka. Engaka uphi umngane othi akekho. I mean, I know I said Team Kaya. Oh my God, guys, this is so messed up. I understand the good team. Miss Kanjan didn't go. I mean, actually, saying you pick up and I'm calling out Team Kaya, but it's jiggy. Saying we hashtag Team's Feast so much. Yeah, Roland. Okay, so now both of you are in a relationship. But now both of you andaka bachazela abantu benu ukuthi mina sengifuna qomana la. So what's the plan? Mina nifike emakhaya niyahlukana nalabanye noma niya understandisana ukuthi khona like how are you planning to structure? Yeah, mina ngelami side ngingasho ukuthi asikaka plan lutho kodwa sizothi mase sesithole esethi isikhaso 2. Ngengimane uthi umuntu awusamthanda engenzanga lutho. Yes. Sizolinda amaphutha kulabantu esinabo. Nizolinda nini ngoba i-episode iya drop i-episode. My drop sekuyoba yiyona phela esihlukanisa nabo Bese sekuyindlela yokufind out leyo. Yeah, ukuthi very obvious. Jola at your own risk, ungenayo medical aid, ungenawo masingcwabisane, kungekho life cover, uyeke umdlolo because it is not for the faint-hearted. I'm faint-hearted and
Uzokubulala. Yo. Okay, there's something else I wanted to ask both of you. Yes. Sengikhohliwe cabanga. But it's something related to the both of you. Ngibela ngithi focus emjolweni. But it's cool. We'll come back to my question when I mangabe sengikhumbulile. So how are you feeling now that you? Ngingathini nje right. Right. Umuntu wakho besenjoli isikhathi kangakanani? Uma ingane unyaka wesi-5 lo. Siside kakhulu isikhathi sethu. Ya, siside kakhulu and especially kunengane naye. Uyabona ukuthi into yabo vela ayikho serious okwazi ukuthi ungajola nomuntu onibe nengane nijole iminyaka engaphezulu ka5 ungamlobolile ungamenzanga lutho because uma wengane nje. Honey, you are spitting fire here, okay? Angifuna ukubuza ukuthi bungamlobolile ngani because this is not about that. But wena awusabi ukuthi kuthi uma wengane ningafi. So usazobuya nominini azophazamisa lento yini nisanda kuqala manje. Angeke azabuye. Sitholile isikhathi sakhe iminyaka ewu5 yonke. Angeke azabuye. Uzobe sebuyiswa yini? Wena ingane unayo? No anginayo. Ay bafesi nazana ngivala umlomo. Yazi ngikhulumela safuthi kanjani? Ngiyaqala nje ukuthi ngibe speechless kanje ngani nobabili ngoba nje angazi ukuthi sifike nini la. I mean I'm happy because I'm always advocating for uthando olusha. Yes. But indlela kwenzeke ngayo. Indlela kwenzeke ngayo I am just like nizothembana kanjani masenjoli? Sizothembana khona ngoba angithi lento isuke enhlizweni. Yeah, sizothembana ngoba sanami lo muntu engihlampe ngithi nginaye. Akhona amaphutha akhe. Yeah, mhlambe ngizobe bese ngibona ukuthi ubani oright bese gcina sengithemba. Obvious kuyimali ngoba akangikhombisi lutho. Ngiyamethemba. So no wonder you've always had a crush on him. Ukuthi nje ubungakazi uveze or umkhombisi or it's because of something he said now mhlawumbe uthatheke manje. No, ngesikhathi ngimbona, mangabe ngimbona esuke ehamba naye ukhaya. Nginakho lokho kube ngihlezi ngibonela yena le. Okay, no ukhaya. Yeah. Uyaswenka noma uhamba kamnandi noma ume kahle noma umuhle like yini oyithandayo ngaye? Bethu lo mfana lo obonayo ukuthi noma umbuko ubona ukuthi yabona lo mfana lo singoba nesuccess eli right naye. Uyabo bethu lo mfana lowo nje onalento kuba umfana wasemakhaya. Yabo uyathembisa uma ubhekile. Ilento ephezulu ekhekheni. Yabo. Oh yeah, hey happy Tuesday. Hey ngiyaqala into nje. Mhla ngixoxela izingane zenu ukuthi nahlangana kanjani. Kuyobe kuyisiphihli ke somcimbi ngiyacabela. Wema umthola kanjani ubaba? Hayi lo wayezoshelela umngane wakhe. Yeah. Okay, no guys, I'm happy that you guys now it's official you are a thing. Yeah. So umjolo musha celebrate ukuthi we have a new couple. Yes. Okay. Kaya, this is a lesson to you, my brother. If you want something, you go for it. You do not send people to go fetch your things for you. Mbukeli le lesson kuwena ukuthi into mawuyifuna ke angisakhulumi ngabantu, angisakhulumi ngecrush. Into empilweni mawuyifuna uyavuka uyozenzela wena, uyilande wena. There is no ways you can say ufuna ukuba presenter, ufuna ukuba umsakazi bese uthuma uAnti ama2K ukuthi ukukhulumela nabaphathi. Anti ama2K uzofika lapha akushaye ngestina, athola umsebenzi abuye abumsakazi. Usale lapho ufane nokhaya, ohlele ekhaya. Phu. Useyakhala. No, okay, you know what? Let's wrap it up. I'm out of words, honestly, I don't know what to say. But I'm really, truly hoping this is a lesson for everyone. Into mawuyifuna uzothola kanjani uhlele khoneni. Get up, wake up, vuka, uhambe uyolanda into othi uyayifuna, uyilandele wena mathupha. Impilo imfishane and emhlabeni kunama opportunities afana no Sfisi. Esimayibona ukuthi belilahlile ayangena. So, muzohlala wena uthi ulinde ukuthi ube right, ulinde ukuthi upop. Uzaba ne problem. You're still tuned into I Have a Crush on You this season 2. Sengiphelele na isingisi indlela nje okwenzeka ngayo but ungayindawo siyabuya manje. This is Select Africa TV. Please follow us on social media and do not forget to subscribe to this awesome channel. Cani bagqugquzela ukuthi subscribe. Yeah, bafethu ngicela ni subscribe lapho nizokwazi ukuthi niqhubeke nibuke amanye ama episodes. Ama episodes. Yes, khona lokho ke bafethu yabo.
Cathi niqhubeke ngoba manje if ungazange Olushake linjalo ukuthi yazi ngiyadideka kuyimanje ngisacabanga ukuthi ngifunani. Yes. Ngiyadideka kuyimanje ngicabanga over ukuthi kazi ngisayolwa nokhaya. Uyayibona? Uyayibona nokhaya nomuntu wakho nawe usala nomuntu wakho. Cabanga. Manje mangabe senixabana nabantu benu nizoventa to each Kuzobe other. sekulula indlela yokuphuma Ya. Yabo manje nje. Uyanizothi. Ya manje ngisafuna ukuyoqoqa izinto ngilungise kahle ngoba manje angekho nokuba khona la nje ngistress ukuthi ngisayolwa. Uyayibona? Ey, ungabusana ngoba usuvukile boss. Mama. Newser leli ngitholile. Anina newser. Siyabuya. Yes. Okay, Mbukeli lapha ekhaya, thank you so much for tuning in and being a part of this amazing episode of I Have a Crush on You. And remember, it is season 2. Please don't forget to subscribe to this awesome channel right here on YouTube. And to tell a friend, to tell a friend, to tell a friend that iSelect Africa TV is Oxeta. So if you need to be sorted out, mawukuthi khona umuntu omfunayo but uyasaba ukum-approacha, mangabe khona umuntu ofuna umngane wakhe uyasaba ukumtshela, mangabe khona umuntu ofuna ukusebenzisana naye but ngeke uzongathi nje uyamnqanqa, please do best and write to us on the email address down below. Ungaphindi iphutha elenziwe ukhaya ohlele ekhaya. If there's anything you want in life, anything at all, it could be dreams, it could be people, things you want to achieve, get up and go and fetch those things yourself. Fetch your life. Ungavumi ukuthi uphathise omunye umuntu, uthuma omunye umuntu uthi okulandela impilo yakho. That is all I can say to you right now. So kukuwena ukuthi uyenza njani le advice. But anyways, thank you so much for tuning in and being with us. Happy Tuesday. Please follow Select Africa TV on social media and subscribe to this channel. While you are at it, please also follow me, Ngusi Nene, everywhere on social media platforms. Angithi uzongi-accepta. Yebo, hayibo sohlangana ku Facebook. Sohlangana khona. This is feeling like a music video shoot. So from myself and the team, happy Tuesday and good night. Thank you.